bezingekho ngiyafisa uba le festival ngakithi ukuthi ngeparty ke mina ngayithi asinayo Masipala sinalo party ukuthi asinayo Masipala awukho Masipala hayi Vryheid awukho mangiyawazi awukho lezamela nje hayi Masipala awukho angithi bonje Vryheid kuba kuyimi umuntu mfowethu uthiwa umcebo wakwamncungu uculayo ngiyacanga ukuthi uyamazi so akukwazi ukuthi ngathiwa mhlawumbe khona umcimbi ekuyenza engingazi noma ngingabizwa ngoba phela mina nomcebo abantu abamele le ndaba ngakithi lokho ngaqala ukucula ze Thimbo ayangikhumbula ngizwe Masipala azange ume Masipala futhi ngaba umazi uDuma ngahlala kwenze ukhetho nje izinto ezenzakalayo ngakithi umcimbi njalo uthiwa yenzekile ukuthi babiza uDumakahle ayakwenzeki hayi ngenza ukuthi yona kuphenda South Africa naMasipala le ngeke kodwa abantu kuthiwa ngomeya futhi kanjalo abantu abaseyikhundleni ukubabona nje kuthiwa nje enkandla kwenza umcimbi thizeni babona bekhona nje behleli kola matafula la yana uyibuza ukuthi ngoba inkandla for example manje umcimbi akekho umuntu osenkandla ngabibiko kwi-line up yakhona akwenza asazohlimali Mbukele Perfect TV lapha emakhaya nganimukela igama nguShepherd wamanqele ngiqhamukela ngapha wahlabisa empembeni isigodi konakeleke namhlanje ngihleli nephathasi la phakathi kwi-Perfect TV bathi umaphathe efika ngengoma yakhe akekho wambeka wabekwa nje ingoma enkulu MfowakaNkosi awuyazi nawe Perfect TV sakumukela mfowethu ukuthi usuphakathi la iphatha sageli impela elingapendiwe mfowethu ngithanda ukubingelela kakhulu nami kubabuke Perfect TV ngoma phathe efika ngudumakahle iphathasi lesizwe umfana walapha eVryheid endaweni yaseNgoje esigodini kusempumazi ngisabonga kakhulu mfowethu wenzani ngithi mhlawumbe last year wawufikile kithi angisazi noma lanya uqala basho ukuthi ayikho into ezayo uthi wazongithetha mina ngijwayele ukukhuluma uma ngizokhipha kodwa khona into ezayo impela ayi ngikhumbula ngasikhathi leso awayenza lento yakho ndoda impela and kubuya ngathi kule ababekhala abanye bethu wehlile kule yaCD hayi kulena ikhala impela hayi cha wona nesizwe ongafundi iphatha siqu sakhe kuloko bathi ikhehla laselenke njalo kudaliwe lokho kuyenza ukuthi kube khona nje umuntu ongaphiwe wena siqu sakho so ukuthi ayikho into enhle ukuyenza ibe inhle kulo muntu loyo kodwa nje cha abantu bajabule kakhulu ngekhehla laselenke balithande kakhulu umlayezo baningi kakhulu abantu abaconfessayo ukuthi hayi le ngoma ngathi wayibuza kimi so ngiyajabula kakhulu ngabe ngisacula umculo njalo ngoba mina nje inhloso yami ngahlahla umlayezo usungisebenzela kakhulu umlayezo ngilento nje engiyo yiwo umlayezo so ngiyakholwa kakhulu ukuthi ngicule into ezothinta umuntu so abantu bayafona mihla namalanga khona umuntu engisende screenshot nje somunye umuntu owashiya ingane zakhe nokukwazi kanjalo epostile lapha ukuthi ngicela ufundise lo muntu loyo usendodeni so sengenze example ukuthi izinto eziningi engicula ngazo izinto eziyimpilo ezenza ukuthi umuntu ebone ukuthi hayi akusimngedwa obhekana nezimo njengalezi kuyaphileka mfethu njalo siyazi njengamanje abantu abaningi abecula nje ngothando umuntu osengashayisha ingoma ezo10 engomeni ezo12 uzothanda but sithola okuhlukile kule album oyikhiphile aqala futhi mawukhipha nje album yakho ufuna uthando uzolithola ufuna ukuhlupheka uzoyithola ufuna ubushingo uzoyithola uthini kuwe yini ungashintshi ufuna mhlawumbe nami ufuna ingoma ami yotrenda ku TikTok njengabanye esibona ivike lilodwa iduma shone phansi ngicabanga ukuthi ukukholelwa kakhulu lento eyangilethe emculweni vele yabo nokuthi ngisakholelwa kakhulu kulento yabaculi baseqaleni njengabo Mgqumeni bekungabantu ade beculela ngempela ukuthi ufuna ukuphila abantu so mina ngisakholelwa kakhulu leyo nto leyo ngoba leyo ukutrenda vele kufana nokusebenzela isizwe kunokusebenzela isizwe so mina ngikhetha ukusebenzela isizwe kakhulu yebo khona kuyibhizinisi kodwa futhi liyenzeka nangakho ukusebenzela isizwe so iyona into enza ukuthi ngifocus kakhulu emlayezweni leyo mina ukuthi ngithanda ukwakha abantu ngithanda ukukhulisa abantu ngithanda futhi nolimi lethu lezulu lungapheli
ulimi lesintu lungapheli. So ngithatha umuntu ngimbuyisele kule yaminyaka nangimcabango ukuthi even ngisho umuntu oyi-2000 njengamanje uyaba neclue mayelana nomusic wami ukuthi shuthi intombi emfuleni uyayishelwa kanje uma uyihila intombi nje for example le ngoma yami ethi ilanga njalo mangizoshela ukuthi uzocabanga uhlala uzonqoma ngalinye ilanga. So kwakuthiwa kuyihila intombi uma uthi likhona yini elinye ilanga ngaphandle le ngibone sibhakabhaka njengamanje ngoba wawenza ukuthi intombi ingalokho idrayisa ngiliqome manje yabona. So lokho kuyamnikeza umfana osakhulu ukuthi kushuthi ngesikhathi sashela ngama-red emfuleni kushuthi kwakusetshenziswa amagama kanje kushuthi intombi mayidrayisa ayithi yabo ngoba into engasenzeki manje. So kubalulekile ukuthi sisibuyise lesa sithombe sadala. Iyona nto engibuye ngikhumezeke kakhulu ukuthi ngigxile kakhulu emlayezweni nalo uthando ngiyacula yonke into nje ngiyicula mfethu. Mana ngiyazi kwezinye izinto usemfishane ngokolwazi njengami ngiyacanga sekuyi-age eyodwa. Isizulu esingaka usithatha mfethu wanami cha okunye okubhalayo mfethu ngithi ngeke yabo mayiseyintshe ngilahlekele nami ngiyezwa ukuthi uthini kodwa mase ngiphinda ngilalela hayi uchaza ukuthi yazi mhlawumbe nami ngathi ngilekelwe yikho ngikhulela emakhaya ngoba azikho incwadi ezithile ngiyifundayo mhlawumbe engifunda kuzo izulu. Amagama amaningi engiwasebenzisa noma ngicula amagama ayizisho nje ade esetshenziswa kakhulu emakhaya. So ngakithi ke mina izulu sesaphilwa kakhulu kangangoba namanje salima ngenkaba amasimu senza nje lento sesiqaleni yabo. So izulu sisaphilwa. So okunye nami okunye ngicosha lapho nalapho abantu abadala mabekhuluma ngisilalele ukuthi inkulumo ethile ungayibeka ngolimo oluthile ibe nokucashanyana or ibe nokuhlukumeza umuntu umqondo yabo ukuthi umuntu eyihlupha ngokucabanga ngoba lento yokuhlukumeza umqondo iyakusiza noma ukwenza ezinye izinto ngoba umqondo wakho ujwayele ukuchitha. So umqondo mangabe uqoqela ndawonye even noma sekuthiwa sekufanele ukuthi ubhekane nenqinamba ethile kunzima ukuthi uqhamuke nomcabango fast ngokukhipha kuleyo nkinga ngoba umqondo wakho wena ujwayele into elula ngaso sonke isikhathi yabo. So into efana naleyo yikho phela kuqala ngaze ngabuza ukuthi uyayibheka mani insawu uqaqa umqondo wangizwa wazowasho ukuthi ngizotshela ukuthi ababhema insango bacabanga kakhulu wazowasho ukuthi ayishuthi bengabhala njengabo bangathiwa kunjalo. Cha angibhemi insango ngabe mhlambe isiphiwo ngasho ukuthi isiphiwo ngoba ikhona ezinye izinto engiyibhalayo ezingenawo amagama esiZulu esisinda kakhulu kodwa uthola ukuthi akekho umuntu ade ngayicabanga leyo nto leyo yabona. Kunengoma nje lapha ke kule album uTrack number 1 ethi awukabi indoda lekhuluma ngengane eyiphoqa abazali ukuthi bephumela obala ukuthi ubani waba wrong ukuze behlukane ngokuqagela kwayo yazabona ngathi ubakwazi uyilahlile ingane kodwa manje isithola ukuthi umama uyena waba nephutha watheza amalongo esashadile nobaba yabona. Kwavela ingane ngesikhathi lesi umama eyogama le ngane ngoba yiyona le ephoqa abazali ukuthi abakhiphe inkulumo yabo ukuthi le nkulumo ukuthi wayengayiphoqanga yayo phela ngayazanga le nkulumo leyo. So ekhonzeni baba uDuma inkulumo kodwa nje eqondile engakhulunywa noma ubani engadingi ukuthi uzohlaziye kakhulu kodwa ijulile khona ngokubekwa kwayo ngokubhalwa kwayo kodwa isizulu nje sinormal. Bancipha abaculi abafana nawo impela. Sabona kwanda bapha abaculi hayi kunjalo into ukuthi nje kancane ukuthi lezi ngoma ezithanda kakhulu ngafuna umuntu omdala ethi ayifana ngiyayiza ingoma yakho kodwa kuwe ngiyacabanga ukuthi abantu othola umlayezo kubo nabafonayo ngokuthi abantu abadala nawe ungazi uzuthuke noma bashadile ngento eyibhalayo. Uyazi ukuthi mina ngithinta umuntu engingamazi uthola umuntu engingamazi ngempela ethi ekhaya ngibhekene nesimo esikanje nginokulalela umusic wakho ngiyacabanga ukuthi ungamnikeza advice right kulesimo ngibhekene naso. Mina ukufonelwa mina umuntu omdala obhekene nesimo sokuhlukana ngisho nomuntu unkosikazi wakhe umuntu oshadile umuntu owazi ukuthi mina ngishada ngibhekana nalezo zimo lezo kodwa uthothi ngithenjwa ngabantu abakhulile ngaleyo ndlela leyo. So umculo wami uyakukhombisa kubantu ikakhulukazi abadala ukuthi ngihlakanipheka kangakanani. Baningi kakhulu abantu abaphilisa umculo wami abanye bathi abakhe imizi ngamaculo ami abathatha ama-advice kuwo umculo wami. Nazi izingane futhi zikhona ezikutholayo nabantu abadala futhi khona bakutholayo kodwa njengoba nje uqinisile ukuthi khona ezinye ingoma ngempela othola ukuthi moyilalela ku TikTok uyeza ukuthi akusiyo into ongayicula emphakathini le ayigugumezeli futhi into right. So akulula ukuthi uyilalela uhleli nomuntu omdala
akulula ukuthi ungalalela uhlelo nosisi bakho yabo akulula umuntu ongathi ungalalela uhlelo nobhuti bakho yabo so akusiyinto engakhiye leyo yabo kodwa ngicela umuntu kodwa nje so kuyinto engakhi so owami music mina ulalela noma uhlelo nezingane ulalela nomhlobo umuntu omdala ulalela noma ukusiphi isimo kuya ngalolu suku lokuthi mina namhlanje ngifuna ulalela yokweshela namhlanje ngifuna ulalela yosiza namhlanje ngifuna ulalela yothando kuba into kanjalo bathi uDumakahle ashintshe isitayela ecule njengamanje ingoma enomlayezo ngaze ngakubona uzobhala ukuthi ingoma enomlayezo wena wenza ukuyeka sazoyibhala ngafika ngazi ingoma enomlayezo ngashaya ingoma ethi ngizela amadodana amahlanu umlayezo yaduma futhi umhlaba wonke yabo yathandwa yibo bonke abantu mina nginazi ingoma etrendiswayo ezenzelwa ama challenge yabo mina nginengoma engena kumuntu eyidlale yena umuntu mayehamba efika kwenye indawo efika umuntu ehleli phansi futhi eyidlala yabona anginayo ingoma yokuthi umuntu mayehleli nabantu wesebona ukuthi hayi nakho bonke abantu ngathi badlala le ngoma hayi nama ngisale sengiyithanda yabo so umusic wami nje mina udalwe kanjalo yabona into efana naleyo lokho ngafika nje mina ngafika ngomlayezo so angikwazi ukuzoshintsha namhlanje ngoba umlayezo ngiyawazi ukuthi uyadumisana umlayezo ngiyawazi ukuthi uyakwazi ukuqashwa ucula wona nabo mfowabo molazi bayicula lonto leyo kodwa namhlanje usathi uma udlala ingoma yakho ungayidlala ngisho esportini ungayidlala ngisho eclubini kusuma umuntu ephezulu ngetsimlanjwana yabona so iphutha ngempela lento ukuthi noma kuthiwa utrend sakuthanda ngeze sitrend ngento kodwa sonke ngeke sitrend ngento kodwa sonke ngeke unisana kufanele uma ujikjele stage uma ujikjele Dumakahle kube nomehluko ukuthi sengene elinye artist yabona ngoba khona abantu asebecula into kodwa ngalendlela ukuthi uma uthi i-festival uyibuka ubhekele ingapha yona ngeke dlala abaculi abawu7 ungawuzi umehluko ukuthi sengene umuntu kodwa mina mangene mina nginento yami nje ehlukile kuna bonke abaculi futhi akekho ofana nami futhi angiboni khona ofana nami njalo ngiyakuzwa mfethu dimo igama likhula Dumakahle this maphathe efika this inamba ziyanda inamba ziyanda kakhulu baba no Dumo selibona abanye libangena ekhanda zonke lezo zinto lezo hayi mina ngenhlanhla ke cha angisiyo umuntu wepressure ngumuntu nje oyazi into yakhe ngumuntu ohamba ngepace yakhe inginamba eziningi kakhulu futhi indima yethu indima yenhlamba indima yokuthi kuye kube ngisho necampaign ukuthi ngathiwa kuyaqedwa ngegama lomunye umuntu yabo inginamba ekhona endimeni lezo kodwa ngiyakhona ukusurvive kuzona zonke lezo zinto lezo ngoba ngikholwa kakhulu lento ukuthi lento yami ibuya kuNkulunkulu ibuye idlozini so akulula ngempela ukuthi ingaqedwa ngomunye umuntu akulula ngempela ukuthi ingaphela isinoma kanjani nabanikazi bayo ingakho ngikholwa kakhulu kule pace engihamba ngayo ngoba yonke into engiyenzayo ihlala ikhula ngaso sonke isikhathi anginayo into enehaba bese yaphela yabo lokho ngaqala ukusebenza ngomaskandi azibe nayo akazi ngibe nento ngomlilo wamaphela yonke into yami ihlala ikhuphuka ngesigaba nje kahle uyibona ukuthi into yasibanibani iyakhula unyaka odlule wenza ukuthi unyaka olandelayo wenza ukuthi unyaka olandelayo wenza ukuthi unyaka olandelayo wenza ukuthi so into efana naleyo mina ngibona kuhamba kahle kakhulu konke ngibona kusahamba kahle kakhulu konke ngaphathe efika mina ngibona njengomunye wabaculi aba strong ngiyazi ngishiso yini lokho sesibona enkundleni zokuxhumana uDumakahle bemnephuza ngapha nangapha mfethu mina nje njengami wangingalwazi uDumo mfethu ukhopha kanjani uzo zonke lezi zinto lezi ukhona nje abantu bakutshela ukuthi uyaphetha kodwa wena ubone ukuthi ngisebenza ngoyikhanda abantu bawuncoma umsebenzi kuzokhona nje umuntu ozobona ukuthi kwenzakalani la uwenza kanjani mfethu ngicabanga ukuthi ibona kukhula ke lokho uqala kuba nezitha ongazi uzone ngalutho akukho ukukhula okudlula lokho yabona lento efundisa empilweni ukuthi ngisho unezingane uyatshela ukuthi lapho uyobona khona ukuthi uyaphumelela uyobona ukuthi uqalwe nezitha ongazizona ngalutho yabona omunye umuntu ukuzondela ukuthi uyafisa ukufana nawe kodwa akakhulu yabona omunye ukuzondela ukuthi akaphiwe omunye ukuzondela ukuthi unomqondo omncane yabona so akasidingi izathu sokuthi akuzonde wenza into elingana nomqondo wakhe yabona so izinto njengalezo mina nenhlanhla sengiya-understanda azingilimazi kakhulu ngoba understand ukuthi akusiwo umculo impilo even ngisho ngathi usebenza efemini ngisho ngathi usebenza eTexini ngisho ngathi usebenza kuphi uyaba nenamba efana nalezo yabona so ukuchaza ukuthi lento leyo impilo
angiyona inkinga mhlambe kuthiwa nginayo emculweni kodwa ngicabanga ukuthi into empilo yebo kukhona abantu abakwenzayo lokho mhlambe umuntu ukwenza campaign noma ukulaya kodwa ngivele ngingabi nankinga mina ngoba ngisuke ngazi ukuthi ngisebenze ngokuyikhandla futhi umsebenzi wami bayawuthanda abantu futhi ngiyazi umsebenzi wami kakhulukazi uthanda abantu abanomqondo yabona ngenza ngempela ungayizwa into yami ngempela futhi ungayizwa ngempela uzu nawe ukuthi ayangizwa kanti ilingana nokuthi vele akufanele uyive wena ngoba umqondo wakho kanjalo kangako yabona hayi ngoba ungayizi ingqondo akufani nje wathi ubheka umuzi ushaya ufuna woplay yabona enye into ilingana nomqondo wakho uma umuntu yabona ilingana nomqondo wakho into ingakho umuntu owazi ubona ukuthi lento i-wrong umuntu owazi ukuthi lento ayibona yini i-right yabona ukuthi umqondo wakho lo muntu oyena usuke ngempela engakhona ukuthi ayibone ukuthi lento le i-right usuke engazenzi yabona into enjalo mhlawumbe in 10 years to come or 15 lo mculo sawubona ngenzeka njena abalandeli ukuthi ngenzeka siwubona ukuthi kodwa ngathi ubheke ezantsi ubheke ezantsi impela ubheke ezantsi awuyona into esiyitshethwe iyona wakukoze ufakazi sezu2 zo3 ingoma oyilalela namhlanje uyilalela kusasa ungayidlala isonto lonke uyiphinda khombisa ukuthi lokho yawo uDumakahle khona na akwenzayo eceleni ukwenzela ukuthi makufika lesasikhathi impilo iqhubeke impela usuku nosuku ngiyalwa naleyo nto leyo impela usuku nosuku ngiyalwa nto zikhona izinto engizenzayo noma ke zingakaphumeleli ngendlela engifisa ngayo kodwa futhi ngeke sizehlale ngaphumeleli ngoba vele uma umuntu osebenza njengalona wethu nebhola kuyadingakala ngempela ukuthi ube nazo ezinye izinto ozophila ngazo ngoba usukungagarantile ngempela ukuthi khona umcimbi ozoba khona kusasa ngisho ngathi ushisa kangakanani uma ngikhombisela umcimbi lesikhathi leso futhi awuzoperform so kubalulekile vele ukuthi uma u-artist wenza lo msebenzi osebenzayo ube nazo izinto ozenzayo emaceleni ezinamabhizinisi ngisho njalo so nami ngomuntu ke usuku nemini ohlale zama ukwandisa izinto ezifana nalezo ngomuntu futhi onanebrand impahla ebizwa ngokuthi SMD ngingakakhulu ngaleyo ndlela mhlawumbe ngaze itholakala etoro kodwa nakho futhi ukuthi igcine ikhula nakho ngilwa nakho futhi ukuthi ngelinye ilanga mhlawumbe kunebrand etholakala ngisho etoro izinto njalo ngiyayizama impela uyafisa ukuba ngelinye ilanga ube ne-festival mhlawumbe ngabe se-Vryheid noma isengoje phansi noma ibe la eThekwini ngiyafisa ukuba ne-festival ngibengeke ngazame futhi cishe ngeke ngazama ka3 impela cishe nje futhi ephumele ukuthi waphela ke isponsor bezingekho ngiyafisa ukuba ne-festival ngakithi ukuthi ngebhadi ke mina ngayithi asinayo Masipala sinalo bhadi ukuthi asinayo Masipala awukho Masipala Vryheid awukho ngiyawazi awukho lezamela nje Masipala awukho angithi bonje Vryheid kuba kuyimi umuntu mfethu uthiwa umcebo okwamncunga uculayo ngiyacanga ukuthi uyamazi so akukwazi ukuthi ngathiwa mhlawumbe khona umcimbi ekuyenza engingazi noma ngingabizwa ngoba phela mina nomcebo abantu abamele le ndawo yangakithi lokho ngaqala ukucula ze Thimbo ayangikhumbula ngizwa Masipala azange ume Masipala futhi ngaba umazi uDumakahle ngahlala kwenza ukhetho nje izinto ezenzakalayo ngakithi ayimcimbi njalo uthiwa yenzekile ukuthi babiza uDumakahle ayakwenzeka hayi ngenza ukuthi yona kuphela indawo South Africa naMasipala le ngeke kodwa abantu ekuthiwa ngomeya futhi kanjalo abantu abasekhundleni ukubabona nje kuthiwa nje enkandla kwenza umcimbi thizeni ubabona bekhona nje behleli kule matafula la yana uyibuza ukuthi ngoba inkandla for example manje umcimbi akekho umuntu osenkandla ngabibiko kwi-line up yakhona akwenzeki hayi uqinisile uqala ngabakhona nje uyibuza ukuthi lo muntu ngoba nje ehleli laphana nje yena nje akanakho ukuthi naye ngakubo ebiza ama-test angakubo ewa-support ngoba phela phakamisa indawo yangakubo hey hayi cha iVryheid anilungiseni lapho bahlonishwa hey indawo yangakithi yazi ukuthi lo mbuzo ngisazowubuza usufikile phela mina mangithiwa nje ngitshela nje iqiniso mina ucula ngiqalela eNewcastle eNewcastle nginalo ikhaya ngikhulele eNewcastle ngaqala ukucula eNewcastle akekho umuntu oyazi ukuthi ngiyacula leVryheid kodwa ngithe mangiqedwe isikole mangifika le egoli ngayikhomba emuva wathi mina ngoseVryheid mina kubo bona labantu laba bangisupporti sidalo njengamanje abangakwazi ukuthi benze umcimbi kahle kahle
ngendlela esengusebenzele ngayo umphakathi wangakithi mina ngisha ama-award ngenza ingoma izolo nje ngithola umbiko ukuthi ingoma esayenza noSijavu ine-platinum nje manje letha amaphela ngibone so futhi ngabe sikhona imicimbi ukubungaza yokuthi nje nali icula ngakithi ake support ake sihloniphe yabo into enjalo owakekho umuntu abanawo njalo bangabantu abangabongi ngoba enjalo ngoba bebe nomcimbi lokho kwathini futhi kahle wena uhlonishwa ngaphandle ngokuhlonishwa ekhaya wawo banye uMasipala baqasha lento ngendlela nje engiphatha kabi ngayo ngendlela engibhora ngayo abantu ngizengaqonda ukuthi labo bangithi abaziphatha manje bafisa ngabe mhlawumbe kuyizingane zabo kusho ukuthi ezenza lento engiyenzayo mhlawumbe ngabe bayabona isidingo sokuthi umuntu umenze into enje eyenze umphakathi ufuna iphakanyiswe bangakube imsupport ngenze ufuna imsupport ngakhona hayi asithemba ukuthi bazolungisa nalo ukhetha esibona abekubelungisa impela ngoba vele mina nje sengizoqala ukuposta ubuhlungu bami ngabo lento indlela benza ngayo angiyithandi impela cha khona ngathi kuhlungu ngimi ngaqula ukuthi ungabizwa uMasipala kwase Newcastle ungakubizanga wasekhaya kuzo zonke indawo Phathazi la elezepeni zancipha nazi lezi zamdengo lapha ya uthini uvo lwakho ngalokho kuthiwa mawe stage iginqi ngayiphatha njengokwazi ukudlala isiginqi uthini lokho mina ke vele lokho kwesiginqi ukungasiphathi ngagcina sengiphathele nje isagila nje ngicabanga ukuthi ukungaphathi isigcinela kumasikandi iqale ngami ngokuphatha isagila ke lesi nami ngezathu zami yabo kodwa yazi khona vele kukhona la sagila akukho khona so esimene sikanjalo isagila sona isiginqi sona qala nje isimbolo lokuqala ukuthi noma uthiwa umuntu udlala ivideo evaliwe inakhuzana evaliwe umsindo ungekho gida ngomva kwakhe kodwa isiginqi sona esenza ukuthi umuntu ayibone nje uhamba lapho ukuthi masikandile lo yabo hip hop banendlela abaqoka ngayo banendlela abenza ngayo uma babe stage yabo representa ini hip hop yabo so ukungasiphathi isiginqi okunye kokulahla isiko la unokuzana lo umculo uma ngabe singasenza ukwenza sonke yabo mina mangaperforma vele for example sokunabantu abanye bacula sosiqashwe nabo so bephethe iginqi so ukuthi mina ngisengasiphethe ngiyedwa ngisagile kusuke kungasho lutho kodwa mangabe sekunombiko ukuthi kufanele singayiphathi sonke ngibona ngazathi mina mhlambe khona la okuzolahleka khona ngibona khona ukuthi opera kusuke kungesiyo vele live so manje makufuna ube live ufune futhi opera vele kusokucula wena kusokucula wena vele nalapha so isuke ngekho into ukuthi lapha ngisoke ngifaka ukuthi ucula wena ngempela yebo phela sesiyakwenza ngoba vele sekungathi into eseyenziwayo kodwa mina ngiyibona nje idomo ukuthi usangathi usoprove abantu ukuthi yimi ngempela ucula kanje ngoba vele idlala ingoma so vele ucula wena mina ngasithi inqwaba uyazi ukuthi lo sidila ucula wena so uma kuyi live lezo kubonakala ngempela khona ukuthi ke uyakwazi ukucula ngale ndlela ucula ngayo kwi-CD ulapha sawubona uyavalwa angithi abacula abawazi ukucula bayancipha manje sekwazi abasizwa umzamo nothuthani lapha ulive unzima hey mana mfethu why ungakhonzile ama feature manje album akekho ungangena kulo shoni wakho kunjani i-feature mina nginenkolelo nje ukuthi ama feature sesiwenza ngendlela ezihlukene ama feature sesiwenza ngendlela ukuthi ufuna ukukhuphuka ngamandla omunye umuntu uma ubona umuntu ongathi uyatrenda ngesikhathi leso ufuna umfeatureisha ngaphandle ukuthi mhlambe khona izitayela eningayihlanganisa nobabili zibe mnandi kubantu awusafeatureisha nomculo wakho usufeatureisha igama lakho ngoba uyabona ngathi mhlawumbe mangiseduze kwakhe into yami izovela ibe fast ugebenga umuntu notshutha amandla umuntu lokho so mina ngikolelo ukuthi mangifikele ingoma ukuthi ngempela le ngoma le ngiyayithi idinga ifeature idinga usibanibani ngimbiza ke lo muntu lo ngiyenza kodwa mangingafikeleli futhi uyibhala nje ingoma ngingedwa ngiyicule qhubeke phambili kanti lokho ngaqala ukucula mhlawumbe safashasha abantu abawu2 noma u3 nga-album impela so ingakho isikhathi esiningi nama-feature futhi amanye ngingawenzi ngoba izizathu sakhona uma ngisilandelela ngifike ngasitholi yabo so bese ngibona ukuthi hayi ngcono ngingayenzi le feature le mhlawumbe futhi ama-feature kuba kuthiwa ngiyawenza mhlawumbe ngabe labantu abangafeatureshwa kakhulu ngabe ngifeatureshwa kaningi kakhulu kunabo ama-feature amaningi ngigcine ngingawathathi ngoba inhloso yabo so ngiyibona ukuthi akusiyo le ekufuze ngabe iyona awungiphendula ngempela nalo ngikubuza yini ngakubona kubantu hayi mina angithathi noma yipi feature
akekho umuntu lengimeyayo nengimzondayo kodwa kufanele isizathu sokubona nalowo muntu loyo sibonakala ngoba angeke athi ngoba abantu abadlala ufuna uthishofana abanye makumente into efanayo nje featureshana ugcina ungezona ukuthi futhi ubani osengena manje ubani ungene nini yabo le nto leyo ayiwenzi umqondo ngoba kufanele mahleli kanje sithi ubona amagazethi ayezwana sithi phela siboke seyishaya nathi ingoma sokabili yabo akufuneka kuhambe kanjalo ngokwami nami yona inkolelo yami yona inkolelo engisebenza ngayo abakwenza ngibasoli kodwa mina ifeature inkonzo nami ngihlaziya ngenye indlela isibuye kule trenda manje nabantu bafica bethi hayi iphathase asiliboni nje ko Facebook ko TikTok alena umuntu ama social media iyo into zayo marketing ngathi yabheka futhi ngathi iphathase ngahlezi ibhala ipost Facebook njengaba sesibona abanye abaculi noma hayi kade ngisemaboneni shoot hayi kade ngiseSante ushoot bafuna lezo zinto lezo bona iphathase alikho kanga social media go TikTok ngiyaposta ngaleso sikhathi leso engiposta ngaso na khona ku Facebook ngiyaposta futhi kodwa ngizokwenza umzekelo nje ukuthi ade sekwi Vryheid lapha eMosambiki abaculi bebaningi ngendlela yesimanje cishe babela ko 60 umculo wacela impinda lapho yimina kuphela yazi mangabe uluvanzi kwaze kweqa kumuntu or kubantu kugcina noma bekubona ungasabi ukubona ngoba sebazi yonke into ngawe sengathi bahlaba kubona nje usho ukuthi kufanele ukuthi ke mhlambe ungapost yabo ngiyaposta but ukupost kodwa gcina wakho umculo so ngeke ngasiboni mina isidingo ngokwami ukuthi ngihamba ngilingisela ama voice note lapha ngazane ku TikTok ukuze kube ngathi nami cha ngumuntu omningi khona akusiyi marketing leyo kodwa TikTok abantu abayithandayo ingoma zami bayawenza ama video ngazo ku TikTok right nje futhi TikTok abantu abayatrenda kakhulu amantombazane abantu abacula kakhulu amantombazane mina umculo awusathi namantombazane kakhulu kuphela so ukuthi mhlambe anginayo ingoma kuthiwa mhlambe TikTok ngalendlela ukuthi ithe hayi akungikhathazi nakancane wavela uculela uTikTok ngoba umculo ngiyawazi uhamba kanjani ngiyawazi bawusupporta kakhulu right asingene kule khehlela selenke siqale nje kwi-artwork yakhona mfethu aphandle khawa Come kanjani futhi la ID uhlanganisa kanje ngiyazi futhi ne-team nawo usebenza nayo uhlanganisa yonke le yanto le yavele isihloko sibhalwe yiwe lapha ungasibhali phansi ngiyabona ukuthi ukhehla selenke ngumuntu oyihlupha kakhulu ngezinto ezifana nalezo kahle kahle yonke into engiyenza mina umuntu oyihlupha ngayo ukuthi fanele ibe equality yabo angifuni ukulahlela bayincoma kakhulu abantu le cover leyana bathi iumlayezo iyodwa uyakhona ukuyifunda uyihlaziye uyiqede ngendlela yakho yabo ungakangeni ngisho i-album so eqala vele bayenza ukuthi fanele icover i-album ihehe ukuze umsebenzi ongaphakathi umuntu uyawulangazelela so yona into engisoyenza uyenza sebeyakwenza nabanye abaculi futhi yona le nto leyana yokuthi icover kube ngathi iyakhulu noma bengeke bekwenze njengama umuntu ofike nayo le nto leyini kodwa nje bayakwenza nabanye okhomba ukuthi into enhle abayithanda iningi izinto engizenzayo kumina abantu abayithandayo abayibukela kodwa abangeke kubabone bephumele emphakathini besho ukuthi into siyibona Dumakahle nawe uhamba utshena abantu futhi mina ngisiye kumuntu ukuthi hayi lokhu ke sikotshelwe kimi nani yabo ziningi kakhulu izinto ezenziwa yimi ubone nabanye abantu sebezenza ziningi kakhulu mfethu ngiyangibone ko Facebook umuntu mhlawumbe ubona ingane ihleli phansi ikhala noma umuntu ebelethe ingane phansi thiwa uqagela umculo ongabhala ingoma lesithombe lesi ngelo wathi ama comments uDumakahle futhi bayabaza umuntu okhipha ingoma nje ngesithombe lesi ongavele ekhipha ingoma nje omhlaba yabona umuntu ababenze futhi understand ukuthi abantu music bayawulalela futhi bayawuthanda kodwa angeke mhlawumbe ukuthi mahleli kanje mhlawumbe siyiphuzela silalela lo ngoma leyo sithi naye ngoba ninalela ingoma mina ngizohamba ngiyoma le eceleni mina ngalalela Dumakahle eceleni yabona abantu bayawuthanda music kwami bawulalela kakhulu futhi so bayawazi amandla ami yingakho benza lo nto leyo amandla ami bayawazi
so ingakho akekho umuntu ongazi la kumaskandi ukuthi ngumuntu onetalent kangakanani impela noma ngasi umuntu oqhayisa kakhulu ngalokho nohamba eposta lokho kusuke ekhumbuza abantu bayakwazi bayazazela so ingakho besho ngaleyo ndlela futhi nami kuyangijabulisa kakhulu ngoba ukhomba ukuthi abantu imisebenzi yami bayayibona khona le efika epenini osho ukuthi ayichawena ngepeni awuboni umuntu ongasondela eduze kwakho kodwa abanye ngathi hey kufika kabi lokho izathiwa wathi istatement sashintsha kubantu basho lokho phela sithena sesibona kuthiwa hayi lo wathi uhlula wonke umuntu ngokubhala nje emhlabeni lokho ukuthi ngihlula wonke umuntu kwawenziwa ngabantu babelwa nami ngaleso leso yabo kunezimpi nje engiyilwayo engengize ngiyikhulume la yabona futhi mhlambe okungeke kusiza ukuthi ngiyikhulume ngoba ayikho into engapheli ngikhuluma la gcine mhlambe usale igama elibi lo muntu mhlambe uthothi adelwa nami so ubhala la post leyana ukucasula abanye abalandeli bamanye amaqembu ukuthi yabona umuntu ngisho ukuthi uyazi ukuthi ungahlala hlule iqhawe lakhe kodwa kumphatha kabuhlungu nje manje umuntu ngahle kukhipha ukuthi hayi mina iqhawe lasibani nakhuzana ngiyalehlula so wathengisa leyo nto leyo le yamjida ukuthi umfana behlula bonke kanjalo yabona so leyo nto leyo ke yaqala kanjalo ukuthi kube naleyo uzondonyana yokuthi kube khona umuntu engathi sebedabuke sebelwela isikhwele samaqhawe abo yabo kodwa yakusenje ukume eyaphuma kimi le ukuthi ngempela ngiciko bami ngevele akekho umuntu engingathi ngiyamnqena emculweni yabona ngesiphiwo sami kodwa futhi ngeke uzungizwe mina ngisemuntu ohamba ekhuluma echoma ukuthi mina ngihlulo sibanibani mina ngaphezulu kwesibanibani even ngisho ngiwina izinto ekuthiwa iziyawina akeze ubone ukuthi phela sekuphela iviki abanye baculi bawina izinto umuntu ehambe nayo ngisho edorobheni ngisho emall hambe phela kanje usezawina bakithi naye so mina ngisilo umuntu loyo so leyo nto leyo yayenzelwa ukuthi kuliwe negama lami ngesitayela shuthi yenzeke inhloso yalo muntu wayenza ipost bakhona abacasula obakhona abacasula bakhona abalandeli abacasula kwaba into enjengaleyo akukho phela sibone nabadlali bebhola abantu ama-artist esho ukuthi hayi mina ngicwembu mina ayikho mina akukho wrong uyithemba phela manje mase uyithemba usuthe abanye bayabheka la mculweni khona ngisho abantu bangobaba kimi kodwa uma kuthiwa ngikhuluma ngesiphiwo ngikhuluma ngobuciko akekho umuntu engimthukayo lapha mangithi akekho umuntu enginqenayo ngesiphiwo sami ngiyakhuluma nje kwenye-interview engangaba nayo eThekwini sibizwe nonto encane bengibuza ukuthi masikandi khona umuntu enginqena ngasho nalapho ngathi mina akekho umuntu enginqena ngesiphiwo sami ngoba ngiyasazi strength sami ngiyazazi into engibhudi ngayo so uma kuthiwa kuyiwa ngaleyo nto leyo akekho umuntu engithi ngiyamnqena leyo ukuthi ngathi ngihlula bonke abantu yenziwa lo muntu owayenza ngambona nje postile bacasukayo leso sikhathi leso mfethu kodwa bona ndisekwayidlula sibona last week noma kula masonto ade kuvungama inkundla zokuxhumana nayi ibhathi igqilaza abantu lana sibona ibhathi asithi hayi bo kwenzakalani ngebhathu sithi ngeke ngihlale ngayibuzi leyo cha ibhathi yaqala ukungithinta ngonakhuzana ngoDisemba ngaze ngayiposta ngenza ngepage lami bengibingelela lapha bathi bacela ngipha isipho sika Christmas so shuthi benza kanjalo kusona ngabona mhlawumbe ukuthi ngaba khona ithuba lokusebenza espacini sikanjani ngase ngisengithayi ithimba engisebenza nalo mhlawumbe vele bayaxhuma esicela ukuthi sithi ueda ubudlelwane nangempela shuthi kusakhuluma sazwana okwamanje mhlawumbe kuseyinto yesikhathi esincane ukuthi ke nabo bebona ukuthi influence bayibona ngene ukuthi mhlawumbe esikhuluma into lena obude kodwa ngempela cha into ehamba impela ngoba ngivishe ama-page nabo bayangiposta nami ngicomment nami ngipostile bayanakuzana bayafika nabo react khona kuma-page nami kanjalo manje angiyazi leyo kumarket banenamba yini ukuthi mangathenga inamba engaka singayenza lento ibe yi-long term mhlawumbe ukuthi mangathenga icathulo eziwu-5 for example noma ingekho inamba straight abanginikeze yona mina kodwa bona bayazi ukuthi ngenyanga siyenza ama-sales kangaka so njengoba sekukhona mina sebenza ama-sales athile so ibona ngehluko loyo into efana naleyo
Man, shuthi ababukeli be-Perfect TV masingathenga ibhadu thina. Asathenga ibhadu just ibhadu sekodwa sesisupporta noDumakahle. Egcine beyi-ambassador yakho noDumo. Njalo. Hayi bafethu. Ayisigqoka ibhadu nje kuphela ma. Ibhadu nje. Ziye ngabhadu nje manje. Ama-page vele ngibhalile iy'tolo etholakala kuzo eThekwini iyatholakala naseGoli iyatholakala. Hayi ngeke bafethu. Sitholeni ibhadu. Ngizokubona nami ngiyayilanda nami eyami. Ekhaya. Ya. Nani ngifuna nilandele sifuna ukusupport iphathasi. Siyazi ukuthi kuthina masithenga ibhadu. Support ibhadu, support uDumakahle ukuthi egcine bese yi-ambassador yakhona a long term because manje ngicathi kusey okwamanje. Yeah. Kuhle lokho. Shuthi ke and then maso yi long term le kuthiwe sendokhuluma nezinto eziningi ke ukuthi kuzokuhambisana kanjani. Ngicabanga ukuthi nje sekuba ukuthi sekuba umehluko kube ukuthi into esikhathi eside. Yes. Yabo umehluko kube ukuthi isikhathi kube umehluko ukuthi into esikhathi eside kodwa angicabanga ukuthi khona into namanje vele siyasebenzisana. Kodwa sekumehluko sokuthi sekuba into esikhathi eside. Akuba right bese abaculi basiqedile bamaskandi sibone begqoka impahla etha bengama ambassador vele but abaholeli lokho ukuthi umuntu uholelwe impahla. Yeah. Sasa ikhuluma futhi nawe ngaphambilini leyo that wena hayi ungancamela ukuthi ungabi ambassador kodwa mawungeke ukhokhele leyo nto leyo. Kunjalo. Wamanje uma uyi-ambassador ungaholisi lapho uthengelwe impahla mahhala ngathi uyahluleka. Yeah. Hayi ngikhethe lokho baningi ama-brand anokungikhulumisa ngendlela efana leyo ukuthi asicela ukuthi sikunike impahla ugqoka. Esinye isikhathi nami ngithi ake ngithi ukumisa kancane. Ngilinde lapho sisebenzisana nabo ngonkontileka straight. Into ethinta imali. Ikhehla laselent la ngoma leya. Yeah. Ijule ngalendlela lena phela. Uyishaya nje ngqo. Kwenzeka kanje vele alikho. Bese yabona yini ngekho vele. Babulalana kakhulu abantu emarenkeni. Bebulalisana abanye futhi besondelene. Yabo. So ingoma njengaleya enye ingoma ekhuluma ngento isimo nje uthola ukuthi akekho umuntu ongasazi lasimo ukuthi siyenzeke. Uma ukuthi asenzeke kuwe uyasazi kusenzeka kumakhelwane uyasazi senzeka kumuntu omaziyo yabo. Kumayelana nalokho ukuculela abantu. Uwadla amanyala. Wavumela nje umfazi walibeka isaka la. Awuyofa amanyala. Impela akuwe impela mangabe sebenza. Akuke. Kodwa mangabe ngasebenzi. Ngoba usuke eyithatha lo mali. Yabona. So nayo leya ngoma lena ingoma nje kahle kahle egqugqumezela umuntu kahle kahle ukuthi akavuke uzama. Umuntu wesilisa. Umuntu wesilisa ingoma egqugqumezela ukuthi avuke uzama ngoba ngempela ngisho ingane yentombazane mayingasebenzi ukuthi uyibuye nephethe neplastic. Lo plastic ngempela ungabusisekile. Masukuthi le night ayikeze ukuphela insizwa ke la kithi. Eqoqo. Ehawu le. Leyo ihawu la. Baby ukhombisa ukuthi uyinsizwa. Impela. Nginsizwa impela futhi engaphaphile. Uyazi indaba zayo kodwa nje cha upapa uphaphile. Ngoba imillion khona ukuthi usanda usakaza njalo azange sibone ukuthi nje ukuthi imillion ingoma nofundo mo kunjani njani azange ngikhulume ngani. Hayi ngiposte ngisho page. Cha ngathi ungaqhubeka futhi ubehamba kanjena nje kube impumelelo ekhuluma hayi wena. Wapha abanye abantu sibona impumelelo phambili bona impumelelo iza ngemuva. Hayi kuningi okuhle engikwenza nengisazokwenza yabona. Umuntu uyimangalela nje ngasebona ukuthi awulento leyo kanti inezinto ezinhle kangaka kodwa ayikhulumi ngazo ngoba akusizona zonke izinto zokuthi nje ufune nje kwenzeka into ethile uyaposta kwenzeka into ethile uyaposta. Yebo khona phela sisebenza ngayo lento ukuthi into ufuna uadvertise ngoba umsebenzi wethu unakho lokho ufuna ukuthi umarket. Content yakho isho ukuthi TikTok uthanda amantombazane kakhulu. Uyazi ukuthi umculo wakho uthanda amantombazane kakhulu. Kodwa ayawuthanda. Awuthanda. Kodwa mina ngithema ngifaka ipost. Ngisho ukuthi ngizobe nginalo muntu lo. Hayi amantombazane. Cela usibuzele usethathiwe. Uyazi into iyanjalo nomuntu ababa. Lento ngisho. Uyazi ukuthi isikhathini samanje. Kunengoma eziningi uthola ukuthi idisu babo wengane, oxeke babo wengane. Isikhathi esiningi. Zikhuluma nje ngezinto nje ezithinto babengane. Yabo. So into yenza ethi ngithi ingoma eziningi TikTok isetshenziswa ngabantu kakhulu ngoba uthola ukuthi abanye basuke bayisebenzisa ngoba
esuke efuna ukubhinqa mhlambe umuntu ayithandana naye yabo. So ingakho isikhathi esiningi uthola ngathi ama-video amaningi abantu mabekhanda ingoma bagcina bekhanda ingoma eyivuna inkulumo yamantombazane ngoba bayazi ukuthi amantombazane bona abantu ababhizi kakhulu ngezinto zokushutha. Amajita kwesinye isikhathi umuntu uyelalela nje ingoma nje i-album iziphele engaze ithathe ifoni yabhesa nguye kashutha impela eyithanda ngempela futhi ingoma yabo. Abaposti kakhulu futhi abantu besilisa, so amantombazane bona abantu abaposta kakhulu, so the more ingoma ifuna bona the more beposta kakhulu. Futhi ngeke ubagxeke lababhala ingoma ezo-8 zothando i-album. Uyabona nje ngokwenzela example khona ingoma yami ethi ngiyaqala ukuthi isono yini futhi ikhuluma ngomuntu ochithelwa zingane yabo. Baningi kakhulu abantu besifazane emhlabeni ababedibana naso simo leso yabo. Okukhomba kodwa ukuthi ngoba kusuke ngesisimo sokuthi khona umuntu angabhinqa umuntu ngayo ugcine eyilalele imthinte yena imduduza ngayo eyithulile phansi, kodwa mase efuna nje ukuthi nje ejabulele ungena ku-social media mhlawumbe epostele ngaleyo ngoma leyo. Ngoba phela vele angeke sizecule into eyodwa sonke, angeke sizecule ngesitayile sodwa sonke, nesicule umlayezo wodwa sonke. Vele indima ngoba ingaka khona vele bazocula nje ngendlela ukuthi ufuna ukudansa kuphela, kodwa futhi labo bantu laba mase beqedile ukudansa bayazi ukuthi ufuna belalele ora ukudansa wesikhathi. Ubona nje ngomgqibelo mawuyophuza mhlawumbe ungayilalela zingoma lezo zokubhiyoza kodwa makubuye emsebenzini uqala uthatha amabhodi wabeka lapha eziko kuphela, uyawazi umuntu ufuna ulalela lapha khona usubhekana nezimo nezinkinga zasemsebenzini, usubhekana nazo zonke izinto. Uyawazi umuntu ufuna ulaleleke lapho urelaxele phansi uphile ukhule ngomqondo ududuzeke kube yonke lento leyo. Aphendule phela manje uthi uthathiwe mfethu. Hayi angakanga akakala bafethu bafana ama-CV sebezwileke. Hawu bengafanga ngithi ama-CV akunankinga. Angakanga bengafanga. Hey cha lehlahlala amantombazane lawa. Kodwa manje ama-CV bawafaka kanjani phela yimi ufuna uyashayele? Hayi manje awusangibona manje khululeka wena. Yabo uthi ngithatha ama-CV awubona inbox wena. Mina ufuna uyashayele bazobafaka kanjani? Fethu asibonge nje ukuthi sithi masingapha eGoli usho ukuthi hayi madoda noma nje asizokhuluma naye CD yami sithi idlalandlana kubantu ukuthi waphela isizulu sakho mfethu sibuye sidide yikho sifuna sibuye sihlale kanje usichazele ukuthi mangitshe kanje kusuke kanje impela. Siyabonga mfethu. Hayi uthokoza mina ndaba, uthokoza mina ngiyabonga kakhulu nabalaleli nakubabukeli ekhaya. Ngiyabathanda kakhulu, ngicela ukuthi bengene nasey'nkundleni lezi zama-digital stores bewumamele music wami khona ku-YouTube, Spotify, zonke lezo ndawo lezo. Ngiyabonga kakhulu bafethu, Dumakahle ngithanda kakhulu usazongizela umuhle. Yes. Okay. Uyazi na before sikudedele igame yethu. Okay. Kodwa sithe ukuhluka kancane. All right. It's a smash or pass. Oh, okay. Hayi wena ichazele ukuthi makuthiwa smash kodwa nje smash or pass. Okay. Ngino DJ Zinhle niwe no Pep Tools. Hayi ngikhetha Pep Tools. Pep Tools? Yeah. Akathanda yena bone. Okay, ngibuye ngibe ngimkhohle igama losisi mfethu ngimnyeke wase ngimkhohlile. Ngiba no uBolt. Ngibe no banje ngambu lo uqondo kwesibaya. Uqondo ngwankosi. Hayi siba uthandeka. Uthandeka. Umzombathi. Ngacula manje umzombathi emzini. Phela uthanda lakudala lalicula ngathi ahlala uthanda lakudala phela ezomuthi video silande uthanda impela ulindele. Okay. Sino senamile emhlongo. Akhona na ngapha enkundleni zokuxhumana. Ebe kube nalo sisothi umambomvu. Hawu. Uyabaphasa bonke. Hayi usho njani? Abangakithi. Abangakini? Ngodadewethu. Ngithola ngodadewethu abangakithi.
Oh. Ngibathatha njengodadewethu. Uyabahlonipha. Bangakithi ngibahlonipha kakhulu. Futhi uma mbopha uthiwa le khaya nje ensukwini hey. Ngolaba abangazi bengizwe labona sana. Laba abanomzamba bathi ngibe ngizwe manje. Labo bomambufu bazongizwa. Bazokuzwa. Bese bangathi ngihloniphi. Cha nawe sekubuya ngelinisi. Uthi ubhuti wethu kanti ufuna usmesha la. Yabona. Kethaba. Hayi mfethu asigcine khona la and then se le yokuthuza artist. Yeah. Nginomenzi Mabizela. Nopoto. Menzi. Ngibe nomabutho noSikabiso. Mabutho. Hayi. Bangakini labantu laba. Sonke mnandi uthola. Hayi ukatha wonke ulabithi yabuka lokhu utheni. Akunaka ngempela. Kodwa nechitha nayo. Nayo nakhuzana. Mkhaya. Kodwa mina ngiseduze kuba ngiFryheid. Bona bathe uqhilanyana. Umjabulisi nolimit. Usminofu nomkhathazi. Usminofu. Usigwebo noBahuphi. Usigwebo. Yithwasa ekhansela noGatsheni. uGatsheni. Qhatheze ipeni lapha. Ezakho la. Ngiyathola manje. Noma ngithethe ukhaya. Hayi bafethu igcina la iquiz yethu namhlanje. Uyazi i-album mayisaphumile ikhona kuma digital ashone khona. Into ebalekile kulezi zinto esiqoshelana ngayo ama views shona ku Spotify buku music lapho kuphela. Imali sitholakala lapho bafethu. Yimina ngishoyo abahle bemicimbi sebewarobha abaculi. So kule mawuviewa lapho iya kumculi straight. So asambenza ikhehla laserenke sisekhona madoda. Senze njalo samsoviewa nase kuma social media abo asibafollowing ama artists. Yabo ubiphathi imnikele izimpahla amandleni la uyabona ukuthi lo muntu lo uyi-influence mayigqokile into nizoyibona nini asivumelane ngale yanto ke njalo bafethu mawupostile udumakahle asamsolanda thina ini ibhathu ngithe nami ngibandakanye lapho ngithini ngiyilande yami nawe uyilande lapho siyabonga nje emakhaya sithi nje awe